and deepen the respect we share for our monarch and our heritage. Silo somhlaba, okwamnamuhla akukuningi ngaphandle kokuthi ngiyazi ukuba amehlo ethu onke abheke emlayezweni esowuthulelwa isilo somhlaba. Ngifisa ukuba ningivumele ekuthini umkhosi womhlanga kumele kube ngoweyinkulumo eziningi. Amehlo ethu sonke ngalezi nsuku zomkhosi kumele abheke kosingaye izintombi zomhlanga. Zilapha nje lezi ntombi, kazizile komunye umuntu, kepha zize enkosini yomhlanga, isilo sohlanga esiluhlanga lezwe. Sengathi kuyizolo, silo somhlaba, lapha wethula esizweni inhlelo zakho ngobukhosi. Usuku kwabe kungumhla ka-29 uOctober 2022 eyinkundleni iMoses Mabhida. Kulezo zinkumbi zabantu, silo, wamemezela ngalokho owakubiza ngeinguquko eyinqala wayenza ukuthi ukuya phambili ubukhosi oyinhloko yabo buzovula amasango eyigodlo ngenhloso yokusimamisa ezokuvakasha KwaZulu Natal. Lokhu esikufakaza namuhla lapha kuqala ikhasi elisha lomkhosi womhlanga ohanjelwe esigodlweni saseMashobeni kubukeka kukufezeka kwaleso sethembiso. Ngiyafisa, silo esikhulu, ukuba ngiphawule ukuthi isinqumo sesilo nephupho lalendawo ngiseseka ngokugcwele futhi ngiyibona inhle kakhulu. Ifanele ukuba njengohulumeni sisondele sizo-investa kule ndawo lena ukuze le ndawo ithuthukiswe, ukuze imikhosi elandelayo ifike le ndawo ithuthukisiwe kusukela manje. We are committing as the provincial government to invest in this area so that we upgrade the infrastructure, the access and the infrastructure that is used for the ceremonies. Even to the palace itself, we are committing that we will invest because, Silo Somhlanga, usukhombile thina njengohulumeni okwethu ukuba senze njoba seseke iphupho lesilo. Ngiyafisa ukuphawula ukuthi esizweni lokhu kuthuthukisa umnotho walendawo, lokhu kuthuthukisa ezokuvakasha kule ndawo. Ngakho kufanele siyiphathe kahle ivakashi, kufanele sigcine le ndawo inokuthula futhi inozinzo. With those words, ngiyafisa ukuba ngenze, silo somhlanga, lokhu acele ukuba ngikwenze umhlonishwa ungqongqoshe ophathe ophethe uhlelo, ukuba ngikhuleke, silo samabandla, kwisilo sethu uZulu omnyama ukuba